Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose nikhuluma naye. Bakithi ngokusebenza ngilaphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ke Nkosi yami ukuthi abaqala ukuboneleni page lethu ebese nje ngibamukela ngenkulu intokozo, ngenkulu injabulo ukuthi namkelile liphaswa leli khani ngangena nje nihlale phansi ninethezeke. Ngiphinde ke bakithi Nkosi yami ngingakhohlwa ukunikhumbuza ukuthi umuntu nje oqala ukulibona subscribe aphinde futhi like Nkosi yami ukuze mangabe kukhona enye video sithe sayiqopha kuzoba lula ukuthi isheshe ifinyelele kuyena. Okay, namhlanje ke bakithi ngizokhuluma ngendaba enkulu. Ngeke ngathi ke akizokhuluma ngokuthi impepho ishiswa kanjani noma iyiphi indlela mina ngokwami abona mhlawumbe ngikubeka ubala lokho ukuthi ngokwami iyiphi indlela engconywana mhlawumbe ekutheni mawukhuluma nempepho engathi ungakhuluma ngayo. Angithi angicabanga ukuthi ngiyazwakala mangabe ngibe kanjalo. Siphinde futhi sizokhuluma ngezinto ekungamelanga sizenze mangabe sishisa impepho noma uma ngabe sizoshisa impepho. Okay, siqale lana ke ekushiseni ke impepho nje siqala ngayo eqaleni. Okay, mangabe uzoshisa impepho ekhaya ke sithi nje ushisa impepho ekhaya, kubalulekile ke bakithi ukuthi okokuqala nje ke uzotha ke masikhuluma nempepho lapha ufuna sazi ukuthi ufuna wazi ukuthi uma ngabe uzokhuluma nempepho uzokhuluma nabantu abadala, inhlonipho ukuzotha ngoba uzokhuluma nabantu abadala. Mangabe ngikhuluma ngempepho kufunakala uwazi noma ufuna uunderstand ukuthi awuzili ukuzokhuluma mhlambe nomama ngabe uma uhamba izolo la uzokhuluma nomala, ngizokhuluma nobaba, ngizokhuluma nogogo labantu wena usuku bazi ukuthi hayi vele ngizofika lapha emsamo ngithi gogo ngingakhohlwa ukuthi ngithi gogo ukuthi ngithi wema ngithi webaba ukuthi lapha mangabe kushiswa impepho ifuna wazi ukuthi uzokhuluma namakhehla amadala. Awuzili uzokhuluma nabantu abahamba izolo, awuzili uzokhuluma nabantu abano5 years behambile emhlabeni, awuzili uzokhuluma nezalukwazi ehambe, uzokhuluma namakhehla amadala lapha emsamo, uzokhuluma nezalukwazi ezindala zasemndenini wakini ngaleso sikhathi ngesikhathi wena ushisa impepho. Enye yezinto ekufunakala ukuthi wena uyiqonde leyo ngaleso sikhathi ungakhulumi nje nempepho ngoba na wena wazi ukuthi manje ngiyokhuluma nempepho hayi gogo ngiyamazi uma ngiyamazi ngiyokhuluma naye nje kuphela. Cha, once yaqala yashunqa impepho ekhaya baningi abantu abavula izindlebe kwabantu abangasekho abalindelayo ukuthi khona uzokhuluma, ukhuluma nje ufuna ukuthini njengoba ekhuluma. So nje kuhle ukuthi mangabe siye emsamo bakithi ngithi ake sibhekene indlela yokukhuluma. Mangabe siye emsamo ake sibe nesizotha. Mangabe siye emsamo sazi ukuthi siyokhuluma namakhehla amadala nezakwazi indala, siyokhuluma nabantu abadala mangithi abadala ngikhuluma ngabantu abadala kade badlule emhlabeni, abadala okuyibona abaphethe. Okay, siye lana ke sithi ke manje usuyayishisa ke impepho. Shisa impepho yakho manje ke isiyashunqa ke la impepho. Into yokuqala nje endlini akungathi makushisa impepho ekhaya uqala ukhuluma wena empephweni mangabe wonke umuntu esekhona endlini ekhaya, uthola ukuthi omunye usakhuluma nomunye eceleni nomunye usekhuluma nomunye eceleni, nonke anibe sendaweni eyodwa ukuthi la kuzoshisa impepho la ekhaya. Kuphinde futhi mangabe uzoshisa impepho akungakho ukuthi omunye uhlele endlini yakhe udlala iredio, omunye kwenye indlu ubukela iTV la ekhaya, kodwa la kaRandu noma endlini leyo enishisele impepho uzoshisa impepho kuzokhuluma nabantu abadala. Khona abantu abakwezinye izindlu abazenzela okwabo ngoba abantu abadala badinwa into encane. Kwesinye isikhathi ngeke nishisa impepho nina la nikhuluma izinto eziningi, kukhona abantu omunye ozenzele omunye endlini yakhe nomunye ozenzele omunye endlini yakhe, bese kubabhlungu uthola ukuthi lo kade engekho empephweni obezenzele kwakhe sekukhona okubo kumenzakalelayo kuze kubhekwe ezinye izinto. Cha, kudalo ukuthi kanti cha ukuhlonipha ngesikhathi kukhulunywa nabantu abadala lapha yana. Uthe omunye meshisa impepho la ekhuluma nabantu abadala kuhlelwe phansi omunye obezenzele kwakhe la dini idlozi bese liyamshaya lo muntu bese kube ngathi inyani.
Impepho iyahlonishwa bakithi. Kuyahlonishwa ekhaya kuzothintwa impepho nje emsamo. Kuyazothwa ngoba sikhuluma nabantu badala bakuleli ekhaya. Sizothinta abantu abasiphethe. Anganoma kuyezwakala yini. Okay, siyelana ke futhi ke. Impepho ke sesiyayishisa ke manje usushisa impepho ke. Mina ngokwami ngeke ngithi kubalekile uma ushisa impepho ukuthi uzibike. Usho ukuthi nina bakosibanibani ubize ngendlela obabiza ngayo abantu bakini ngendlela nina enibathakazela ngayo wena usukuzazi ithakazelo zakho zasekhaya. Ubathakazela ebese uzisho kodwa ungakhohlwa ukuthi imini usibanibani. Ngiyanimemeza nonke imini usibanibani ozalo usibanibani azalo usibanibani. Uzoya ngokuthi wena umlando wakini uwazi kangakanani. Kodwa okubalekile mina engikusho ukuthi kuhle ufuna uzisho ukuthi wena yini ekuxhumanisa nalo msami ngoba imini usibanibani ozalo usibanibani azalo usibanibani. Angithi uyabona? Okusho ukuthi siqala ukwenza nini ngokumemeza abantu baleka ngokusho ukuthi abantu nina bakosibanibani usabiza isibongo ukuthi nina bakosibanibani bese uyabathakazela ebese uzisho ke nawe ukuthi mina usibanibani ozalo usibanibani. Ngicela ukumemeza okhokho emuva. Usho kanje uthi ngicela ukumemeza okhokho emuva ngoba sesikhathi lesishisa impepho nje omunye uvesana shisa impepho abese ehlala phezulu kwendaba. Akunina bakosibanibani bese ehlala phezulu kwendaba kube sekuphelile. Efuna sizibheke ezinye izinto ezenza ukuthi kwesinye isikhathi noma siyishisile impepho kokunye uthola ukuthi okunye kubonakala ngazi ukuthi into esukuyikhulumile empephweni kwesinye isikhathi ayizwakalanga. Angithi yabona indaba kufanele siyilande emuva. Usho ukuthi ngicela ukumemeza okhokho emuva bonke ngokubambisana kwabo. Ngicela ukumemeza okhokhokazi bakuleli ekhaya bakosibanibani bonke ngokubambisana kwabo. Ngicela ukumemeza amakhehla, ngicela ukumemeza izalukwazi zonke ngokubambisana kwazo zakuleli ekhaya. Nina bakosibanibani angithi yabo awakahlala endabeni wena ozengayo ukuthi wena kahle kahle uzengani. Angithi usababizile ekubabizeni kwakho wasuzichaza ukuthi mina usibanibani ozalo wasubatshela ke manje ukuthi ngicela ukumemeza bonke emuva ngokubambisana kwabo ngicela nisondele nonke. Mangabe usubamemezile bonke washo ukuthi ngicela nisondele bonke batshela ukuthi ngokubambisana kwabo njengoba kade uyiqala emuva indaba usungaqala ke manje ukhuluma indaba wena oze ngayo ke manje ukuthi cha namhlanje ke nansi indaba engimibizele yona. Mangabe seke sihlambe khona isilwane oze nginasemsamo usuyaqala ke manje usuyakhuluma mana nesilwane mhlawumbe oze nasemsamo ukuthi cha namhlanje ke ngiphethe ukuthi ngihamba nokuthi nakho ukushisela ubushisela impepho ukuthi nake ngihamba nabo namhlanje ke bengizokhuluma ngalokuthi engiphethe ukuthi ngicela makwenze ukuthi ngalento engiyilethile la kunini. Ngicela makukhanye la ngicela makuvuleka la ngicela kwenze ukuthi angithi yabona ukhuluma ngento oyizele emsamo kodwa usuqale wababiza kahle hayi ukuthi uvesane uthi ushisa impepho nje uvesane uhlale phezulu kwendaba wena usuqedile. Babize ngendlela bashele abantu abadala ubasondeze bonke ukuthi cha uthi sondelani ubathakazele ubabize bonke ukuze bezokwazi ukuthi basondele kumanje bese ubeka inkinga wena ozengayo. Kuzofana noma mhlambe ake ngithi mhlambe wena uzoshisa impepho manje kodwa khona ozomshisela impepho mhlambe khona umntwana ake sithi mhlambe umntwana nangu nembuzi la nayo uze nembuzi yakhe uzobikwa esibongweni mhlambe ngenza umzekeliso. Angithi uzoqala futhi ubabize ngale ndlela uzisho ukuthi ngibade ngisho mina ukuthi uzisho ukuthi ungubani uqala ubemeze ngesibongo bese uzisho ukuthi bathakaze baqede bese uzisho ukuthi wena ungubani ozalo bani bese uphinda futhi balande emuva ebese ubatshela manje ukuthi into esize ngayo namhlanje abantu abadala njengoba nginibizela ukuthi usibanibani naye bese futhi uyamusho ukuthi usibanibani la ekhaya ozalo usibanibani azalo usibanibani namhlanje uthi nansi imbuzi la emsame size ngayo la ekhaya umntwana sizombika namhlanje kunina sizombikela ukuthi ngoba sifisa ukuthi umntwana abe lesisekelo sizomcela ukuthi ngale mbuzi esiphethe noma ngale ntshitane esiphethe la emsamo sizombika kunina ukuthi nina nimngamele kahle nimgade nimnqobele izitha namhlanje okusuka namhlanje sicela ukuthi namhlanje umntwana njengoba sizombika njenganomntwana wenu. Akithi yabona
uzokhulumela umuntu kodwa usuqale ngokumusho naye ukuthi lo usibanibani ozalo usibanibani azalo usibanibani angithi yabona ukuthi kubalekile ukuthi mangabe uye empepheni umuntu usho into emhlanganisa nale mpepho yale ekhaya ungavisana nje udibele phezulu kwendaba ungavisana ukuthi nangu usibanibani musho ukuthi nangu njengoba nawe kade uzisho usibanibani lo ozalo usibanibani azalo usibanibani yini emhlanganisa nempepho yale ekhaya ngithi yabona indaba nje ilapho impepho ngicela ukuthi bakithi ngathi singayiqaphela nje kakhulu into ekhulumayo empephweni iyona ephumelelisa izinto zakho into ekhulumayo empephweni iyona futhi ekumoshela izinto indlela obeke ngayo engathi ungaye empephweni uyazi ukuthi uyokhuluma uyothini ngoba lapho uyokhuluma nabantu abadala ungaye empephweni engathi uyokhuluma nabangani bakho okhule nabo cha uyokhuluma nabantu abadala lapha abalalela ababhekisisa yonke into eshoyo ukuthi uyibeka kanjani futhi lo ubekayo uthini wena kahle funa lapha ya isitori sakho usazi mengabuye empepheni ungavezane nje engathi hayi mina vele idlo zasekhaya mina liyangazi cha anganingi nje usitshela ukuthi abantu abadala uyabazi ngakungena utshela mina idlo zasekhaya mina vele liyangazi cha lokujikela esiswini njenganotshwala usuhluleke ukukhuluma noma ukubeka into ngendlela wanganaka funa ukuthi umoya emsamo wazi ukuthi mina ngiyokhuluma nabantu abadala uthi umoya emsamo futhi uyazi into yoyisho ngoba iyona ezokonela iyona futhi ezokwenza ukuthi into zakho zikwazi ukuthi ziye phambili ulwimi lakho into esho epepheni ibalulekile hayi ukuthi umuntu ushisa impepho akhulume bese ethi hayi kodwa nawe mkhulu usibanibani wasala usuhamba kanjalo nje ungasangichazelanga ukuthi no azi isitori sakho mengabe uye emsamo ngoba kwalo mkhulu usibanibani wena osummemeza manje wena osethi wena wahamba emhlabeni kanjalo ke manje sesisenkingeni hamba akasondelanga kwakusondela lo mkhulu wena osukhuluma ngaye kusondela abadala kunaye bese kuwena bazolalela bakwazi ukukusiza entweni ethize wena usukhuluma ngomkhulu usibanibani kanti mhlawumbe umkhulu usibanibani unenkinga ugwetshiwe ngamacala akhe ngaleni wena usubala ukuthi wena mkhulu usibanibani manje wahamba kanjani uma uhamba kanje usuzibhedisela into zakho angithi yabona ngoba khona abantu abayangisho emsamo bephuza utshwala ukuthi uyishisa kanjani impepho uphuza utshwala ukhuluma kanjani nabantu abangasekho noma ngabe uyazi into wena khona ababephuza kodwa wena kusisho ukuthi akusho ukuthi wena kumele uye emsamo uphuzile akusho ukuthi kumele emsamo uphuza utshwala wena udala uyokhuluma nabantu abadala bese zithi izinto zakho bese zikubhedela ngelinye ilanga kube ngathi ubulewe kanti cha ubulewe uzibulala wena ngoba uhlula ukuhlonipha impepho inkinga bakithi kodwa manje khona abantu abahluleka ukuyihlonipha bese badalela inkinga khona umuntu ogqoka noma kanjani eyoshisa impepho khona umuntu othi omunye meshisa impepho abanye bayahleba la endlini omunye ubhizi emsamo ukhuluma nempepho umeza abantu abadala niyahlebana la endlini nyawazo zona ngamehlo la endlini abanye sebexoxa indaba zabo kodwa khona umuntu omini lapho emsamo oshisa impepho okhuluma nabantu abadala ziningi izinto ekumele sizibheke ngoba impepho iyalimaza mangabe uzoyizela ngobuso mangizothi makushisa impepho ekhaya wena bese wenza izinto zakhe ezithandwa wena amuso uye empephweni udiniwe awungaye empephweni udiniwe makhona into ekudinile noma ngathi udine ngosuku owazi ukuthi namhlanje ufuna ngishisa impepho kodwa sekukhona esingidinile zamani ukuthi leyo nto niyikhuluma idlule ngoba kufunye lapha wena uyothintana nabantu usudlulile kulento ungathinti impepho uneqhubu ukhona osekudinela endlini usunexhala usudiniwe uzokona izinto abakithi engathi abantu bangazifunda lezo zinto ukuthi impepho inkinga futhi impepho iyahlonishwa ngoba usungakhulumi nabangani bakho uma ngabe ukhuluma empephweni ukhuluma namakhehla kini amadala ukhuluma nezalukwazi zakini ezindala musukwenza noma kanjani ngoba uthi usujwayele wena ukushisa impepho ngelinye ilanga obengathi ubulewe njengoba ngilongisho nje uzokube khona abantu uzobabheka emaceleni uzokube khona izinto ozozibheka kanti ushawa impepho nje iyodwa wena zibheduka izinto zakho zibheke phezulu kanti ushawa impepho
noma ushawo ukuthi ekhaya kwathi kushiswa impepho wena wabudlalela iTV nganini noma ushawo ukuthi kwathi kushiswa impepho ekhaya wena wabukhulumela indaba lomunye wathi angiyi mina ngale mongayi ngale manje ubangelana umsindo udlalelana eRadio udlalana iTV uthini impepho ekhaya awuhloniphi ekugcineni lomuntu osuke eshisa impepho uhlonipha labantu ababizwayo empephweni ngaleso sikhathi ake sihloniphene impepho bakithi ake sibhekeni into esikhulumayo empephweni ngoba izona ezizosivulela izinto izona futhi ezisimoshela izinto asihlonipheni abantu abadala asihlonipheni ekhaya umsamo makuthinta impepho akusiyona eyanombani so ingakade ngithi namhlanje ake sizokhuluma ukuthi impepho ithintwa kanjani njengoba senimchazelele ukuthi kukhulunywa kanjani futhi empephweni ngokwami ngeyami indlela engisho ngayo ngisho ukuthi wonke umuntu akenze kanjalo kodwa bese ngichazela ukuthi ngokwami mina kube kuhle ukuthi ingathi ungenza kanje wenze kanje wenze kanje ngicela ke bakithi ingabi mude kakhulu sengikhulume kakhulu ngizocela ukuthi namhlanje nje ngime khona lapho ningakhohlwa bakithi ukuthi ni subscribe niphinde ni like